أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Le verse le yeQuran engizokhuluma ngayo isuratul Hashr, which is chapter 59 of the Quran. Sizoqala ku verse 16. Sizoqala ku verse verse 16. Subhanallah. Allah usibonisa amaqhinga kaSathane ukuthi uSathane umuntu umbhayizisa kanjani bese nomuntu naye ayabhayiza. Lalela ukuthi uSathane ukubhayizisa kanjani. Oqala Allah utheni inna shaytana lil insani adu. uSathane uyisitha somuntu. Fattakhiduhu aduwa. Mthatheni njengesitha uSathane. Lalela ukuthi Allah uyakubonisa ukuthi uSathane mayikubhayizisa ukubhayizisa kanjani. Right? Allah says, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Uyahleba, uyanyenyeza endlebeni zabantu noma ezifubeni zabantu. Uyakunyenyezela, uyakuhlebela ukuthi yenza ukuthi. Lokho okwrong athi ukwenza, uyakuhlebela, akakwenzisi uyazenzela wena. Yena okwakho uyenzani? Ukunikeza idea, ukunikeza iqhinga. Lalela ukuthi Allah uthini. Uthi kamathali shaytan idh qala lil insani ukfur. Uzwile? NjengoSathane lapho ethi kumuntu ungakholwa. Ungakholwa, yenza izono, wena qhubeka nje wenza into ezobumnyama, qhubeka. Utshela umuntu leyo nto leyo. Subhanallah. Lalela ukuthi Allah uthini. Falamma kafar. Once lo muntu wayenza lento uSathane athi akangayenzi, akayenze. Once lo muntu wayenza lento uSathane athi akayenze, noma ngabe inhloboni yento ebhedayo uSathane athi yenze, once wayenza leyo nto leyo, lalela ukuthi uSathane uthini. Allahu akbar. Qala inni bari'un mink. Allahu akbar. Anginacala mayelana nawe. Lento lo soyenzile, mina ungangifaki. Uzenzele wena. Mina ungalinge nje ungifaki kule nkinga wena osoyiqalile, wena osoyenzile. uSathane ke loyo Allah uyasixwayisa. Uyaqhubeka. Lalela ukuthi uthini. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Mina ngizesabela nje umdali wami odale yonke into. Mina angihlangene nalomsangano wena osuwenzile. uSathane ke loyo. Be very careful. Allahu akbar. Oh Allah. Alela ukuthi Allah uthini. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Ngakho ke loyo muntu loyo kanye noSathane, wena ovumile uSathane wakubhayizisa, nalo Sathane lo okubhayizisile, izwe Allah uthini. Uthi ngakho ke isiphetho sabo bobabili ukuthi bobabili bayokuba semlilweni bohlala phakathi kuwo. Lowo yiwona umvuzo wabenzi bokubi. Yezu Allah uyaxwayisa. Wamlalela uSathane, wena naye noyithuni zobe nisemlilweni. Kodwa yena uzobe engenela ukuthi ukuhlebele wakubhayizisa, wena uzobe ungenela ukuthi ubhayizelene. Ngoba uSathane useyakuphika ngaleso sikhathi. Hayi, mina ngiyisabela nje umdala. Lento soyenzile mina ungangifaki. Sengathi Allah ngasave my brothers and sisters. Kubo bonke abantu abamamela lama video la. Lento le ungayithathi kancane, i serious. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.